Igama lami nguZi, ngidabuka ePlumtree eZimbabwe. Ngingumculi we-Afro-Kwaso. Kumanje ngibhizi nge-album, kusho ukuthi ngine-album ezophuma ukuphela kwale nyanga u-April. Kusho ukuthi leyo album isihloko sayo sithi ngivuswa isililo. Ngifeature uSliza waseBotswana nabanye nje abaculi abaningi. Kusho ukuthi leyo album izophuma nama-single videos awu-2. Lawo ma-video-ke kusho ukuthi eyodwa kuyoba yiletha edladleni i-feature uSliza, then enye iyothi isigebengu nesigebengu, and kuleyo video sisebenze namaphoyisa la e-South Africa, so powerful kakhulu ngenye indlela, abantu bazoyijabulela. Kubathandi noma ngithi kulaba abathanda umculo kaZi noma abathanda uZi bafowethu, hhayi lo nyaka igiya esize ngalo lo nyaka bafethu liphezulu. I-album liyaphuma bafowethu, silithenge i-album namavidiyo angu-2 ama-single lana azobe khona ku-YouTube, yonke indawo azobe egcwele. Sizenza sure futhi ukuthi amanye amavidiyo nje alandela. Ziwe Ngoma, ngivuswa isililo, isihloko se-album. Plum Gang, uyayazi Plum Gang, isangaphansi kwakho Ziwe Ngoma. Sihamba sonke bafethu nakanjani.